We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Isithwalo sami asingivumeli ngibe nabantwana. Ngiyabingelela kuwe sisi nakusizwe sakithi. Nami ngithanda ukundlulisa isixwayiso ngokuthwala. Indaba yami iqala kanjena. Ngiyinsizwa esekhulile nje impela. Ngikhulele endaweni yaseMpumalanga. Ngikhuliswa ugogo ozala umama. Umama wami kuthiwa wangithola asafunda isikole. Wabese uba nenhlanhla yokugana omunye ubaba. Kwase kuphoqa-ke ukuthi mina njengomlanjwani ngisale kugogo. Wangikhulisa kahle impela yena ugogo ngoba akukho bengikweswela asaphila. Ugogo ube namadodana amathathu kanye nomama. Kuthe ngonyaka ka-1997 sengise high school ngenza ugrade 9 wasishiya ugogo emhlabeni. Baqala lapho-ke ubunzima bempilo yami. Omalume bebangikhumbuza njalo ukuthi angisiwuye owalapha. Ngangokuthi ukuze ngidle bekumele ngilisebenzele iplate. Bekumele ngenze wonke umsebenzi wasendlini ngaphambi kokuthi ngidle. Ezabo malume ingane bezingenzi lutho. Kwala ngisho sengifunda umatikuletsheni. Bengibuya ntambama ngo-7 ngiwashe izitsha ngigeze izingane zomalume ezincane. Kube ima ngizodla. Ngathi uma ngimchazela umama ngesimo sakwagogo ngoba asengasekho ugogo, wavele wathi naye ayikho into angayenza. Ihambile-ke iminyaka ngaqeda isikolo, ngaqala ngafuna amatoho. Wona bengiwathola kodwa bewaphela. Ekutholeni kwami lamatoho kwaphoqa ukuba ngiphume ekhaya. Ngoba ngabizelwa umhlangano wokuthi ngoba sengiyasebenza angiphume ngobona ukuthi ngiphila kanjani. Nangempela ngakwenza lokho, ngaphuma ngayoqhasha. Nakhona lapha emqhashweni impilo yafike yabanzima kakhulu. Kwathi sengibona ukuthi angisakhoni nokukhokhela indawo engangiqhashe kuyo. Ngapha sengike ngilale ngingadlile. Ngase ngithatha isinqumo sokuthi angifune umuntu ozongisiza ngiphumelele. Ngakithi-ke bekunobaba wangaphandle oyisangoma owayeyaziwa kakhulu ukuthi uyasebenza. Ngaya kulo baba ngamchazela ngesimo sami. Wabese engichazela ngezithwalo anazo. Mina engasikhetha ilesi sokuba umfundisi ngoba wayethe asifuni mhlatshelo kuphela nje sifuna ngingabi nezingane. Wangenzela-ke isigubhu nginganayo ngisho isenti. Kodwa wangichazela ukuthi mase ikhona imali ngibuye ngizokhokha ngoba uzongiphambanisela izinto. Nami ngokwazi kwami vele ngendlela ebekababazwa ngayo ngaba nokukhulu ukwethuka ngokuthi vele ngangakhokhi ngiyoyikhotha imbenge yomile. Wabese esengitshela ukuthi angiye kwelinye lamasonto engilithandayo ngoqala ukukhonza khona. Washo ukuthi unginika nje
izinyanga ezimbili ngobe sengikhushuliwe ngabekwa esikhundleni. Ngenza njengokusho kwakhe, ngizocela ukungalidaluli ibandla engalikhetha, ngoba kungenzeka babone ukuthi ngiwubani. Ngathi ngifika nje ngelanga lami lokuqala, bangijabulela abazalwane. Ngase ngilokhu ngiya-ke kule sonto. Nangempela awuphelanga u2 months babe bengigcoba njengomfundisi. Ngathi ngisabheke lokho, ngabizwa abaphathi bebandla. Bacela ukuthi angihambe ngophatha elinye lamabandla eThekwini, ngoba umfundisi walelo bandla ubeqeda kundlula emhlabeni. Nangempela ngavuma, ngase ngilibangisa khona-ke eThekwini. Ngafika khona kwahamba kahle nje konke. Banikela abazalwane into engasukumi phansi. Bebanikela baze banikele ngezimoto nemfuyo. Ngikhuluma nje kulezi moto enginazo, angikaze ngithenge ngisho eyodwa. Umgomo-ke wesithwalo sami uthi, kumele njalo ngizidlalise ngesandla kumnumzane wami, bese ngithatha ubudoda bami ngobufaka lapha kulesigubhu. Nangempela-ke ngamkhokhela loya baba njengesivumelwane sethu. Kuthe ngolunye usuku ngachazwa ngomunye usisi khona la ebandleni. Ngase ngicela ukuthi abe unkosikazi wami. Ngenhlanhla wavuma. Ngenza yonke into-ke ngendlela, ngayokhokha kubo sasesishada. Ebudlelwaneni bethu bekuhamba kahle impela. So njengendoda nomfazi besijabulisana ekamelweni. Ngenhlanhla wakhulelwa. Kwakuhamba kahle konke ngokukhulelwa kwakhe. Kodwa kwathi eseyobeletha, akabuyanga esibhedlela, washona kanye nengane. Kwangithusa kakhulu lokho. Kodwa ngazitshela ukuthi intando kaNkulunkulu. Kwahamba-ke isikhathi, ngaphinda futhi ngazama ngathola enye intokazi. Nayo futhi yaphinde yakhulelwa. Nakuye futhi kwenzeka okufanayo nokwenzeka kunkosikazi wami wokuqala. Naye akabuyanga esibhedlela nengane. Yilapho-ke la ngabona khona ukuthi khona inkinga ekhona. Ngase ngibuyela kuye lo baba lo wanginika lesigubhu. Wangitshela-ke ukuthi umgomo walesithwalo sami awuvumeli ukuthi ngibe nezingane. Yingakho kwathiwa kumele kube yimi ozidlalisayo ngesandla kuze ngichame, bese ngithatha lobo budoda bami ngobufaka kulesigubhu, ngoba akumele ngichamele ngaphakathi kumuntu wesifazane. Wangitshela-ke ukuthi ngingaphindi ngilenze iphutha lokuthi ngibe nonkosikazi ngizame ukwenza izingane, ngoba ngelinye ilanga kuzofa mina uqobo lwami. Inkinga-ke esenginayo ebandleni, abaphathi bayangiphoqa ukuthi angithathe omunye unkosikazi, ngoba sekuno 6 years andlula unkosikazi wami lo wokugcina. Manje nginovalo ngoba ngiyazi ukuthi kuzokwenzakalani. Kanti futhi angicabangi ukuthi ukhona umuntu wesifazane ongavuma ukuthi angabi nazo izingane. Bantu bakithi, ngibhalela ekhaya ngoba ngifuna ukuxwayisa umuntu osacabanga ukuyothwala. Asikho isithwalo esilula.
Cabanga nje ukuthi kubuhlungu kangakanani ukuthi ube nemali yonke ekhona emhlabeni kodwa ungakhoni ukuba nezingane nonkosikazi. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.